ngobukela abafana begcini kunomfana engimbonile awawu lo mfana zangidela kamnandi okade mina ngoba bathi unomqhawu nomgqinga eGqeba wayifuma inhloboshana wavenhloko wayidla inhlokomo ukhuzani kumfo kwaMpungose lowo ngithi kuphi nakuphi la kufika khona nombukiso yomlaba media kusayimini umfo kaNkeshe indaba engiza nazo ke njengoba nazi ukuthi sisanda kushiwa iqhawe uMajotho umfo kwaZungu baningi abacula sebekhethe ukulula isandla lapha emndenini wakaZungu bezama ukulekelela lapha ukuthi akwazi ukuthi afihle kahle iqhawe wazi ukuthi iqhawe libekwe endaweni yalo yokugcina nje kahle kube zonke izinto ihambe ngendlela ukhuzani umfo kwaMpungose naye ke njengoba sazi ukuthi usanda kuvula lapha